When you speak the language of indigenous knowledge systems, you begin to understand the perspective our ancestors were approaching things. Let's talk of flowers. They are beautiful. They symbolize love. Why am I talking about flowers at this juncture? It is because today is the 15th of February 2023. Yesterday it was a beautiful day. People were shown how they are valued and appreciated. But never forget that people that are evil can also use flowers for a different purpose altogether. What am I saying? All that I'm saying is evil people can give you a gift or a present of flowers. You know, your roses, red for love. But the minute they perish, so is your life. You will be buried the minute those roses perish. Sanibonani balingani mapungu na matshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Inzima Ndlela obhalwe nguNjabulo P. Madlala. Sizofunda isigcawu sesithupha esitholakala enkundleni yesibili. Sifundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki. Kusesikoleni isifundo ayanda. Sivale abakaki. Uthisha. Cha, uqhuba kahle kakhulu umfana wakho ezifundweni zakhe. Umqapheli. Ngiyajabula uma kunjalo. Uthisha. Uhlala njalo enixoxela ngawe. Nibukeka nisondelene kakhulu nobabili. Umqapheli. Ayikho enye into ebaluleke njengengane yami empilweni yami. Uyisihlangu sami sengila yempilo yami. Ngiphelela yena. Futhi izinto eziningi engizenzayo ngizenzela yena. Uthisha. Kuyabonakala impela. Ubusihlasele ngani-ke singila. Umqapheli. Bengifuna nje ukuzonibikela ukuthi ngisazoke ngithi shelele kwenye indawo. Ngakho-ke u-Ayanda uzobe elethwa futhi alandwe ngoSakhile. Uthisha. Nalokho nje khombisa ngokusobala ukuthi uyayikhathalela ingane yakho. Akusibo bonke abazali abenza lento. Umqapheli. Mina ngicabanga ukuthi ngenza into ebengenziwa yinoma ngubani onothando ngengane yakhe. Uthisha. Kuyacaca ukuthi ungafa nokufa uma lengane ingavele inyamalale ngandlela thile. Umqapheli. Kodwa engabe enyamalaliswa yini nje Nkosi yami umntanami ngimthanda kangaka? Uthisha. Ngimane ngiyazibuzela nje. Umqapheli. Impela ngingafa nokufa. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Ngokubona kwami lesi sigcawu bekungafanele ngabe umbhali usibhalile ngoba sesivele siyazi ukuthi umqapheli uyikhonzile indodana yakhe futhi angafa nokufa uma kungathiwa nje indodana yakhe isengcupheni noma ingaphansi kwengcindezi ethile. Lapha nje umbhali usegidagida ndawonye. Umthelela waloku kugidagida ndawonye uyasinensisa isivinini salo mdlalo. Okwesibili, ngokucabanga kwami, wayefanele yini umqapheli ukuya esikoleni eyobatshela ukuthi u-Ayanda wolandwa uSakhile? Ngicabanga ukuthi kwakungafanele ngoba othisha yebo bayazi ukuthi iy'ngane ziqhuba kanjani. Phela bahlale benazo nsuku zonke. Kodwa into abangayazi ukuthi izingane zihamba ngani uma sezibuyela emakhaya. Zilandwa ubani? Zilethwa ubani? Ngemuva kokufunda lesi sigcawu, ngicabanga ukuthi uthisha angaba nemibuzo emithathu emfushane, kodwa izimpendulo zaleyo mibuzo zibe zicishe ukufana.
yiphi imibuzo engikhuluma ngayo. Owokuqala ilona esengike ngadlalela ngakuwo, othi ngokubona noma ngokucabanga kwakho, ubefanele yini umqapheli ukuya esikoleni sika-Ayanda eyokwethula ukuthi usazoke athi shelele, ngakho-ke usakhile ozolanda ingane aphinde ayilethe? Sekela impendulo yakho. Umbuzo wesibili ungathi, ngabe umbono ovezwa ngumbhali omayelana nokuthi umqapheli usazoke athi shelele, ngakho-ke ingane isizolandwa usakhile, unobuqiniso yini? Sekela impendulo yakho. Umbuzo wesithathu ungama ngalolu hlobo, lokhu okwenzeka manje kuyakholeka yini? Sekela impendulo yakho. Yini umfundi okufanele aqaphele? Yilokho okulandelayo. Ukuthi angaphenduli athi yebo noma cha, akazukulithola imaki uma enze njalo. Kufanele akhethe liphi igama, ngoba maningi amagama asetshenzisiwe kulo mbuzo. Kufanele akhethe igama elilandelwa igama elithi yini, noma nje igama eliseduze kwegama elithi yini. Ake siboneke. Embuzweni wokuqala, igama eliseduze kwegama elithi yini igama elithi ubefanele uma ngabe umfundi evumelana nombuzo ehambisana nawo. Uma umfundi ewuphikisa umbuzo engahambisani nawo, uzophendula athi ubengafanele. Embuzweni wesibili, igama eliseduze kwegama elithi yini igama elithi unobuqiniso. Nalapha uma ngabe umfundi evumelana nombuzo, uzothi unobuqiniso bese eseka. Uma ngabe engahambisani, uzothi awunabuqiniso. Embuzweni wesithathu, igama eliseduze kwegama elithi yini igama elithi uyakholeka. Umfundi uma ngabe evumelana nombuzo, uzobhala igama elithi uyakholeka. Uma engahambisani nombuzo engavumelani nawo, uzobhala igama elithi awukholeki. Yikuphi okwesibili umfundi okufanele aqaphele? Yilokhu, amamaki asekusekeleni. Alikho imaki umfundi azolithola ekubhaleni ukuthi bekufanele, bekungafanele, unobuqiniso, awunabuqiniso, kuyakholeka, akukholeki. Inkinga esivamise ukuhlangabezana nayo singothisha ilena, abafundi bayakhohlwa ukweseka. Ngakho-ke kubalulekile ukuba basebenzise igama elithi ngoba. Abami nje abafundi, liyabakhumbuza lelo gama ukuthi kufanele bakhumbule ukwesekela. Okwesithathu okufanele abafundi baqaphele yilokhu, kuyenzeka kusetshenziswe amagama alandelayo ngaphambi kokuba kubuzwe umbuzo. Igama elithi Hlaziya, igama elithi Humusha, igama elithi Hlolisisa, igama elithi Phawula. Ukuhlaziya nokuhlolisisa kuchaza into eyodwa. Kuchaza ukucabanga, ucabangisise, ucabange ujule, ucubungule. Ukuhumusha ukubhala into ngawakho amagama, njengoba wenza uma kade ufinqa ephepheni lokuqala. Ukuphawula ukuchaza. Angithi ukuchaza sisuke sikhuluma ngento oyifundile, ngento oyibonayo ngaleso sikhathi. Kodwa-ke manje uchaza kanjani?
Ngokulandela le phethini engizoyisho manje, uchaza in general terms, uchaze in specific terms, bese unikeza uvo lwakho. Balingani bami nani bafundi, uma kusetshenziswe le gama elithi phawula, kusho ukuthi usebenzisa lokho okusebenzisayo uma ngabe ubhala uphendula umbuzo omude. Angithi uchaza isihloko, lapho uchaza generally speaking, isingeniso leso, bese uyeseka. Umzimba lowo, uchaza specifically, bese unikeza uvo lwakho, isiphetho sakho leso. Sishiye lapho okwanamhlanje, uyathandwa, usale kahle.